kanje izilwane ezintsha epulazini. Izilwane ezintsha zingaletha izifo. Ngisho nalezi ezibukeka ziphilile zingathwala izifo ezifana nesifo samatele, i-brucellosis noma izimuncagazi. Yingakho sonke isilwane esisha kufanele sithathwe njengegozi ukuze kutholakale ukuthi siphephile. Yonke iminyakazo yezilwane ngaphakathi nangaphandle kwepulazi kumele ibhalwe phansi. Izilwane ezintsha kufanele zihlolelwe i-brucellosis ne-TB. Mayelana ukuvalelwa kwezilwane ezigulayo kubalulekile. Zonke izilwane ezintsha kufanele zibekwe zodwa okungenani izinsuku eziwu-28 ngaphambi kokujoyina umhlambi. Lesi sikhathi sokuhlukaniswa sinikeza isikhathi sokuthi noma yisiphi isifo esifihliwe singabonakala. Ngesikhathi sokuvalelwa kwezinsuku eziwu-28 azikho izilwane ezingasuswa epulazini. Gcina izindawo zokuhlukanisa kude nomhlambi futhi zibiyelwe ngokungcwele. Ukuhlola kwempilo kwansuku zonke. Kumele uhlole izilwane ezihlaliswe zodwa nsuku zonke ukuze uthole izimpawu zokugula. Kuzoba umkhuhlane, ukugeleza kwamathe, ukungazi ukudla okumele kubhekwe. Bika konke kumphathi, ubhale phansi ukuhlolwa kwempilo. Kumele usebenzise izinsiza ezihlukene nezingubo. Abasebenzi kumele begqoke ama-overall azinikele, amabhuzu namaglavu lapho abasebenza khona nezilwane ezivalele zodwa. Iy'ngubo zokuvikela amagciwane ezihlukene ngombala zibonakala kalula. Izilwane ezintsha ziletha ingozi entsha. Zigcine kude nomhlambi, zihlole nsuku zonke futhi ungazixubi izinto zokusebenza.